Rivati ima. Ucabanga ukuthi ngenzela ukuhlukumeza wena? Okungenani ngicela ungilalele. Lila kumele ungizwe nami. Zama ukuzwisisa sithandwa sami. Indaba udala inkinga kanti. Rivati, le hansiza ukwakhela uzungu. Akulona iqiniso lelo. Futhi uwena obumphethe kabi. Indaba ubona isidingo sokuthi umhlasele. Rivati, akayena lo muntu omcabangayo. Ukwenza ungqimi lo, awubonini wena? Ukubona kwakho lokho. Kodwa mina ngiyazi ukuthi uyangithanda. Manje ubona ukuthi uthando lwakho uzokusiza manje. Rivati uyindoda eshadile vele. Lila uthando nomshado izinto ezimbili ezahlukene. Kodwa ulalela. Yeke lokhu umbiza ngomuntu ojolayo. Yey! Rivati! Ubukuphi sonke lesikhathi? Empeleni Zivele manje zonke lezipho. Unike ubani? Ungenela umncintiswano weRamlila ngithi. Wathumele wena ngokukhethekile. Ngenxa yentshisekelo yakho sesibekezelelo okuningi. Engazuthi lokho bekunganele. Manje sekumele sibhekane namanga akho-ke. Angiqambanga amanga ukuthi nje Lokho khona uke wangitshela ngalokho. ngizama ukuthi yazi bengithi ngiyakulandisa anti. Ngicela ungilalele. Impumelelo Dorka, impumelelo. Iqembu lethu linqobela phambi kwakho lela. Bekufanelekile. Besimele ukunqoba. Bengeke sihlule ulila thina. Lakshmi, asimlingisele. Mina ngizodlala Dorka. Yebo. Wenze iphutha elikhulu kakhulu. Ungixolele kube iphutha lethu. Uyazi imphumela ozohlangabezana nayo. Uma uhlukumeza indlu kaAJ kanye nomndeni wakhe, uyangizwa? Ngiyacela Dorka, sixolele. Ungangiphushi bandla. Ngiyacela Dorka. Ngiyacela Dorka, sixolele. Dorka, ngoba kwenzeka ukufanayo yini ngalena? Phela bekumele kube njalo ngoba phela bephikisana nomndeni wethu ngakho-ke bekumele bhekana lokho abhekane nakho. Dorka, kungabe uxolisile yini kuwena? Kodwa awuzange umxolele nakancane. Angithi Ncese. Isithunzi sabo sihlazeke kakhulu ngenxa yakho. Bathukuthele, bagana unwabo. Ngakho-ke wena kumele usibuyisele isithunzi sabo. Yebo Dorka, akukho seko yingandi lokho kwenzeni. Sinquma ukuba ngaso lethu lempumelelo. Yes, Ham, othatha sweet Saru. Asinqobanga. Sihlulekile. Futhi kulokhu sihluleke kabi. Kwenzakalani Dorka? Lento ayimayelana nabo. Ngiphoxekile. uAJ ungenze ngaxolisa phambi kwaleza igila mkhulu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.